engathi ungaqhubeka ulondeke uphinde uphile uphumelele. Kama kupasana i-channel Mfulika ubaleni kufanele ukulike, ukusubscribe, ube member, ukunikela kwi-channel, ukusenza inamba kusona ekseni kuphela kuya ku5 ntambama, ukuqinisekisa usebenzisa WhatsApp, awusebenzisa WhatsApp, usebenzisa ama-calls kuphela, awusebenzisa ama-SMS, awusebenzisa voice note. Sibeka udaba lokho inkosinathi Zikhali 4055 ithi uphupha nthuthe ekhaya ngoba ke uzowakho imoli uchazana. Unkosinathi Zikhali sound like umnumzane Zikhali. At least kube uthe sawubona ngicela ukubuza, noma kube uthe at least ngicela ukubuza, noma uthi ke ngicela ukwazi kana ndiphupho bekuzozwala kahle, kuzokwehla kahle. Ngiyacela silide ngisibonele umnumzane Zikhali. So number 1 la, uma uphupha uthutha ngabo omunye athi ikhaya noma umuzi into eyodwa, kodwa indawo usukuhlala kuyo uyithutha usuya kwenye indawo, should ukurelocate, ukumove from your original place uye kwenye indawo. So number 1, uma uphupha la ikhaya kuwuphawu ubunje umuntu uhlala kwenye indawo, olungasho ukuthi kungenzeka ufakwa udukanezwe noma uphephethwa ngemithi emibi ukuze udube uflathele ikhaya ungabheki emuva. 2, omunye ngathi uma uphupha ubona ikhaya kuwuphawu uma uthuthela kwenye indawo, ngoba lusho ukuthi ngase udingiswe uxoshwe kuleyo ndawo, noma ke kuzoba nikezwe kuphawu ukuthi usuke kuleyo ndawo kwenye indawo, noma ke uzoxoshwa emsebenzini noma uzophoqelwa ukuthi ushiye umsebenzi wakho. 3, kuyenzeka futhi uma uphupha ikhaya kube uphawu uma uthuthela kwenye indawo olusho nje isinqumo nesinyathelo sokuduba ubudlelwane nokushiya ubudlelwane bakho uma ukuthi usebudlelweni njengamanje. 4, kuyenzeka futhi ngisele uphupha la ikhaya kube uphawu lubi uma uthuthela kwenye indawo olusho ukwehla kwesifo noma ukudlula komuntu emhlabeni, noma ke singathi ukwendela kwelamathongo ungahle kwehle madosi. Number 5, kuyenzeka futhi ngisele uphupha la ikhaya kube uphawu oluhleke kwesinye isikhathi uma uthuthela kwenye indawo olusho nje ushintsho olukhulu noluhle lwempilo oluzokwenza kuwe. 6, futhi kuyenzeka uma uphupha la ikhaya kuba uphawu oluhle kakhulu kwesinye isikhathi uma uthuthela kwenye indawo, olungasho ukuthi kungenzeka izidalwa zakho sezifuna ukuthi usuke kuleyo ndawo ngoba umsamo kungenzeka usungcolile noma kunezinkinga ezizokuhaqa uma uqhubeka nokuhlala lapho, kunengozi engahle kwehlele umuntu ngoba uhlala lapho. Singavele isala sethi ubone ungathi uyathutha ngoba kufanele vele usuke lapho for whatever reason. Number 7, uma uphupha ikhaya uphawu oluhle kwesinye isikhathi uma uthuthela kwenye indawo, olungasho ukuthi ke uma ukuthi wena kade uphahla, kade ucela ukususa umsamo lapho, kade ucela ukususa ikhaya lapho lise kwenye indawo, idalwa sezivumile ukuthi ngesikhathi sephupha kade uphupha uthengisa lowo muzi loyo bewuthenga futhi, noma kade uphupha imoto zifikile zakuthatha lapho uhamba uya kwenye indawo sewulayishile, kusho ukuthi idalwa ziyayamukela isicelo sakho sokusuka lapho uthuthela kwenye indawo sokuyokwakha kwenye indawo. Yabona sekakhulu kodwa umhla ka7 wakhohlwa ke mhla ka7 September kube ngumgqibelo asihambisela lapha eMpophomeni, siyapha ke inkonjeni yamanzi siyabe esihleli lapha lo mkhosi wamahashi, sobe ngumhla ka7 wona lo mgqibelo sibheke kuwo mhla ka7. Nabo so okunye okubalekile ukuthi ke qinisekisa ukuthi ke uyabhukha ispace sakho, uyaqinisekisa ukuthi uba khona lenkonzo uma around the Gauteng, uma around eJoburg, ngakwazi ukuthi ube ingxenye lenkonzo yamanzi. I-booking is 600 rand, kanti ke overall amount is 1500. Kuningi zobe kwenzeka khona newashi izobe sitholakala ukhona kumkhosi wamahashi, izophinde bakhulekisa abantu kodwa ngikukhulekela sicela ke nibe ingxenye yalenkonzo ke mhla ka7 yena ke la umgqibelo le esiyabona. Be blessed. Kulela boyo Jesu